Isilwane esiyintandokazi yabantu abaningi, kepha makukhulunywa ngama-Pitbull, abanye bawabona njengezilwane ezibulalayo. Manje ingane eneminyaka emihlanu isesimeni esibucayi esibhedlela kulandela ukulunywa yiPitbull. She's damaged. I don't know how damaged she is. I don't know if she's gonna be able to come and walk back to school or to help herself, because she's got operation all over her waist. And I don't know about brain, if she's still normal. Igameko lapho ama-Pitbull ehlasela ngisho nabanikazi bawo. Inhlangano iPitbull Federation ithi awayona ingozi nakancane. Shakwa lezizinja ngendlela efanele ikona ukuholela ekutheni izigcine zibulala. We as an organization with all our members that know the breed, know how the breed works, haven't got that problem. But why are incidents happen? Wrong people have the dogs for the wrong reasons. Buy dogs off internet from wrong breeders, and it's not proper pit bulls. Ngolonyaka lenhlangano isibikelwe ngeigameko ezine ezintathu zazo zibandakanya izingane, kanti yaseseka Iziphakamiso zezincwadi ezigunyaza ukufuywa kwalezinja. Inhlangano iSANCO nebilokhu yeleleke ilimele ithi iyavumelana nokuthi abantu kufanele babe nezincwadi ezigunyaza ukufuya ama-Pitbull. I've seen it's very painful, and I want to agree with the Federation to say, as SANCO, this is the weapon that we need to send a petition before the Parliament and make sure that these Pitbull dogs have been regulated. Inhlangano ebhekele ukunakekelwa kwezilwane SPCA isexwayise ngomkhuba wokufuya lolu hlobo lwezinja ngenhloso yokuyiqhatha, njengoba ithi lokhu kuzenza zibe nolaka kakhulu. Indiyexwayisa izinja kungalandelwa imigomo efanele. Ukugcina ama-Pitbull ekhulekiwe ezindaweni ezivalelekile nakho kungaholela ekutheni abe nolaka, kanti nokugcona lezi zinja kuyingozi kakhulu.